of God from the book of Luke, chapter number 1, verse number 37 and verse number 38. There are two verses that we are going to look at today and that we are going to share, and we engage ourselves in prayer. The word of God reads us, "For nothing is impossible with God." Mary responded, "I am the Lord's servant and I'm willing to accept whatever he wants. May everything you have said come true." And the angel left. And then the angel left. I'm reading it again. For nothing is impossible with God. Mary responded, "I am the Lord's servant and I'm willing to accept whatever he wants. May everything you have said come true." And then the angel left. Yizwi lakho Baba khuluma ngalo nantambama namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele ugcine ushintshe impilo zethu nangalo egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha, amen. Laba zalwane sifunda izwi egameni likaJesu waseNazaretha from the book of Luke according to uLuke, ivangeli ngokuka Luke. Uma uzofunda uqala ku verse number 26, iBhayibheli lithi, in the 6th month of Elizabeth pregnancy, God sent an angel Gabriel to Nazareth in a village in Galilee to a virgin named Mary. And the Bible says she was engaged to be married to a man named Joseph, a descendant of King David. And Gabriel appeared to Mary and said, "Greetings, favored woman. Greetings, favored woman." Okusho ukuthi ingelosi yenkosi ibonakala kuMaria ngenyanga yesithupha yokukhulelwa kukaElizabeth. Lithi iBhayibheli yabonakala kuyena ingelosi mayifika kuyena imbingelela ithi, "Ey wena obusisiwe esifazaneni." That was the greeting of an angel. Ikhuluma ngoMaria. Ukuba besinesikhathi besingamkhuluma nje uMaria sithi uMaria was just an ordinary woman from an ordinary family. Mary was not a well-known somebody in his community. She was coming from an ordinary, she was coming from an ordinary family. She was coming from a family owawumndeni ongadumile, owawungamndeni owawungaziwa. Naye uMaria was just an ordinary woman, but we see the angel of God visiting a woman from the family that is not known. We see an angel of God visiting a woman who was not a famous woman. He was not like that woman which was a Shunammite woman. So Mary was not famous and his family was not famous. But we see the angel of God visiting an unfamous woman carrying a big message. Ngoba uNkulunkulu bazalwane njalo mayizosebenzisa umuntu akabheki iclass lakhe uNkulunkulu. When God is about to make a turnaround on somebody's life, it is his nature that every time when he wants to do something that will amaze, something that will surprise, something that will flabbergast many, yeah, akayi la bantu bebheke ngakhona kodwa uvesane afune lokho okudelelekile, afune lokho okunganakekile, afune lokho abantu abaku-underminayo nakho okuzi-underminayo. Oh mandala bashaka. So lithi iBhayibheli mayifika ingelosi kuMaria ifika nesibingelelo asirebukayo noma esimxakayo uMaria, "A favored woman." Angasho uMaria into yakhe ithi, "If I am favored, how can the angel of the Lord say I'm favored wherever mina, according to my understanding and according to my thinking, according to my look, ayikho into ene-favor ki?" Oh mandala basha. Ngamanye amagama, I'm born and brought. up in the poor of the poorest families. I'm just an ordinary somebody. I'm just a normal person. But the angel's message is that you are favored, because ifavor kaNkulunkulu ayimjudge umuntu ngokuthi unani. Angazi noma you are hearing me, somebody. Ifavor kaNkulunkulu does not look at what you have in your hand, but when God is about to reveal and when God is about to show his favor upon your life, uNkulunkulu akanegotiate nezitha zakho. God will never negotiate with your enemies. When God is about to favor you, he will never negotiate with the people who do not love you. When God is about to favor you, akangena umuzi nomuzi ayobuza ukuthi ifavor yami ngehlela yini kulona. I feel the favor of God upon your life. As you watching me right now, I can feel the favor of God in your life. I can feel the favor of God in your family. I can feel the favor of God, ifavor kaNkulunkulu ezokwehlela empilweni yakho, ngoba uNkulunkulu uma ezokwenza ifavor kumuntu, akanegotiate nezitha zakhe, akanegotiate nabantu abamvalele, akanegotiate nabantu abangamfuni, akanegotiate nabantu abangaphiwe. Oh, favor of God. What is favor? Favor is something that you get, whereas when you look at yourself and kufika kuwena ukuthi, "No man, I don't qualify for this. Ngiyithole kanjani lento ngoba angiqualify?" Is favor of God. Oh, when the angel of God ithi kuMaria, "You have found favor," yayingasho nje just an ordinary thing uthi, "I'm coming with great things. I'm coming with a powerful staff. I'm coming with a divine staff." Oh, you have got favor to draw the entire heaven ukuba ize kuwe, not just kuwena, uzothwala izulu lonke libe phakathi kwakhe. Ifavor kaMaria was just not it was not just an ordinary favor, but kwakuyifavor that attracts the heavens, ifavor e-attract amazulu. Oh my God, ifavor elanda amazulu iwalethe emhlabeni, ifavor emumatha amazulu kuye, ifavor kaNkulunkulu ezokwenzeka kuwe. After the 21 days of prayer, I see the Lord favoring you. When you come out of this lockdown, you will come out with God's favor. When you come out of this situation, you will come out with God's favor. It's a favor that will open the mega doors for you. It's a favor that will open the doors that were closed long time ago. It's a favor that will bring people closer to you who will be able to take you from the level where you are and bakubeke kwi-level ye-destiny yakho. This favor will attract business people to come closer to you. This favor, if you were unemployed, is a favor that will open the doors of employment for your life. Favor of God. You are favored. The Bible says, Mary, the angel said, "You are favored because the Lord is with you." Inkosi nawe. Athi David 23, "Even if I walk in the deepest darkness, I fear no evil because the Lord is with me. Israel, fear not." Ithi ingelosi, "Yeah, Maria, fear not, the Lord is with you." Can I say something to you, my brother and my sister there? The Lord is with you. No matter what you are going through, the Lord is with you. No matter what your challenges are, the Lord is with you. No matter what is happening in your life, never give up. The Lord is with you. Inkosi inawe, inkosi nawe. Yaba no Shadrach no Meshach esithandweni somlilo. Yaba no Daniel emphandwini weingonyama. Yaba no Petro etilongweni ayivalelwe kulo. Yaba no Saul no Paul ejele ayivalelwe kulo. Nawe ngizothi inkosi nawe, ifavor kaNkulunkulu izokwenza uphumelele. Izinto zikhona, ifavor kaNkulunkulu izokwenza unqobe ukunqoba kungekho. Favor of God. IBhayibheli lithi when Mary ezwa lamazwi engelosi, She was confused and disturbed. Ngamanye amagama ingelosi yaletha imessage edisturbayo neconfusayo. Lithi iBhayibheli, Mary tried to think what the angel could mean. Wazama ukuyicabanga le nto. Oh my God, inkosi izokwenza into othi uma uyicabanga yokuthi yenzeke kanjani wehluleke ukuthola impendulo yayo, because ifavor kaNkulunkulu, noma ungacabanga ukuthi kambe ngifike kanjani kulesi simo, it will make you to fail. IBhayibheli lithi ingelosi yakhuluma naye yathi, "For God has decided to bless you. For God has decided to bless you. For God has decided to bless you." Lithi uthi uMaria, izokwenza kanjani ngoba mina indoda ngiyazi, angikaze ngakhulelwa mina, angikaze ngateta mina, angikaze ngazala? Uthi amandla kaMoya oNgcwele azokwehlela phezu kwakho akusibekele. Nama ngazi yokuthi le faith izokukhipha kanjani kule nkinga, nama ngazi ukuthi kule simo seminyaka uzophuma kanjani, nama ngazi ukuthi kule ngxaki yakho wazalwa nayo uzophuma kanjani, kodwa khona into eyodwa engiyaziyo, Maria, from ordinary family, as an ordinary girl, an engaged girl, uthi angikaze mina ngilale nendoda, angeke ngikhulele. Ithi ingelosi, you don't need the man ukuba ukwazi ukuconceive le message. Ngamanye amagama kunezinto ongayidingi ukuze uthole ifavor kaNkulunkulu. Ngizomemezela naphezu kwempilo yakho yokuthi you don't need what you think you need, but you need what God thinks you need. You don't need what you think you need to achieve what you want to achieve, but you need what God wants you to have it. You have to believe in his word. The Bible says the angel said to Mary, "You shall conceive," and ukukhulela kwakho akudingi uJoseph. Oh manda laba, akumdingi uJosepha. Khona abantu ozophumelela bengekho eduze kwakho, kukhona izimpo ozoyinqoba, kukhona abantu abathembile bengekho eduze kwakho, because you don't need a man, but you need the power of the Holy Spirit. You need the power of the Holy Ghost to embrace you. You need the power of the Holy Ghost to overshadow you. You need the power of the Holy Ghost to embrace you. You need the power of the word and you believe in it. Lithi umoya kaNkulunkulu uzokwembatha. Uma usukwembathile umoya kaNkulunkulu, uthi bheka, uzokhulelwa, uthi bese uzala indodana. Lento ozoyizala izoba namandla, lento ozoyizala kuzawuphuma amakhosi kuyona, lento ozoyizala kunezizwe, lento ozoyizala iyohlala ezihlalweni ezinkulu. Lithi iBhayibheli, here I come before we close, and the Bible says uMaria wathi ingelosi yayisithi uverse number 37, verse number 37 esimfundisi, yayisithi ingelosi mayisifaka isitembu kwimessage yayo yathi, "For nothing is impossible with God." I want you to take that. Nothing is impossible with God. Ezinye zezinto zingaba impossible with men, but oh mandaka, nothing is impossible with God. Even your situation is not impossible with God. Even your sickness is not impossible with God. Even your financial challenges are not impossible with God. Even the circumstances that you are going through, they are not impossible with God, because there is nothing under the sun there is impossible. I feel God ukuthi izinto kade ubhekana nazo iminyaka neminyaka, we have been fighting by your own strength, but you have to invite God in your life. The word of God should become your lifestyle. Prayer should become your lifestyle, because if you make prayer becomes your lifestyle and the word of God as your daily bread, there is nothing, hey bazalwane, there is nothing, there is nothing, totally nothing that is impossible with God. I don't know ukuthi udlulaphi, ezinye zezinto sewayiyeka wathi sekulungile, kodwa ngizomemezela. With God, even your situation, it is not impossible. With God, even your sickness is not impossible. With God, even coronavirus is not impossible. With God, even what you are going through in your life, it is not impossible. Ngoba kuye okungenzeki ebantwini kodwa kuThixo kuyenzeka. Somebody shout, "It's impossible! It's impossible to man, but it is not impossible with God." The angel of the Lord said, "For there is nothing, for there is nothing." Ngaphansi kwaleli gama elithi nothing kungena ukugula okuthiwa kulapheki, there is nothing. Kungena izifo okuthiwa zehlula odokotela, there is nothing. Kungena inhlupheko odlula kuyo, there is nothing. Kwedlula izifo zeminyaka, there is nothing. Izimpi zakho ezingakaze zaxazululeka, there is nothing. Oh, iy'nkinga zakho ozibona usuku nosuku, there is nothing. I say there is nothing that is impossible with God. Okwehlula abantu akumehluli yena, okwehlula abantu akumehluli yena, okwehlula uhulumeni akumehluli yena, okwehlula odokotela akumehluli yena, okwehlula iy'hlobo zakho akumehluli yena, okwehlula abaseduze kwakho akubehluli yena, okwehlula abazali bakho akumehluli yena, okwehlula abantwana bakho akumehluli yena, ngoba yena ungumnini mandla onke, akukho okumehlulayo. Nalokhu uNkulunkulu akusoze kwamehlula. It is just a matter of time. Akehluleki, usho njalo ohlabelelayo, uthi akehluleki, uthi akehluleki. Hey, mntana sekhaya, angazi ukuthi udlulaphi, mina angazi ukuthi ubhekene nani. Usuku luka-18 uvalelekile, njengoba sivalelekile, abanye kuma-salaries abo, abanye cancel ama-event abo, abanye emsebenzini bamisiwe, ziningi izinto ezimile. Uma emsebenzini kwama i-income, kwama i-socialization, kwama ukuhlangana nabantu, kwama uhamba la uthanda khona. Ngizomemezela kodwa yokuthi ey'meni zonke odlula kuzona, there is nothing that is impossible with God. Your bank balance and your bank account, maybe it says -00, -500, but I've come to tell you that with God there is nothing that is impossible. Kuye akukho okungenzeki. Mkholo uNkulunkulu, believe in his word, kholwa kuye, kholwa ezwini lakhe, bese uyathandaza, because with God there is nothing that is impossible. Oh, I feel God. There is nothing. Nalokho othi wena sekwehlule, with God there is nothing that is possible. Can somebody shout, "There is nothing"? Masithi there is nothing. Kulo nothing kungena u-arthritis, kulo nothing kungena u-BP, kulo nothing kungena u-coronavirus, kulo nothing kungena oshukela, kulo nothing kungena ukweswela, kulo nothing kungena ungasebenzi, kulo nothing kungena ukugula, kulo nothing kungena ugulelwa, kulo nothing kungena konke ongacabanga, nalokho onokubona ngathi kuyintaba. But with God there is nothing that is impossible. uMaria mayireceive lamazwi, uMaria mayireceive lamazwi athi, "For with God there is nothing that is impossible," iBhayibheli lithi she responded emva kwe-conversation, after being disturbed and confused, after questioning the angel. But when the angel says, "For with God there is nothing," yikho umpostoli Paul athi, yini engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Athi nakufa, athi nakugula, athi nakuhlaselwa, athi nani nani, athi nani nani yalezi zinto ayisoze yasihlukanisa, because he believed ukuthi for with God there is nothing that is. Impossible. Ngithanda uMaria mase responda sesizoya emthandazweni. Lithi uthi, "I am the Lord's servant and I am willing to accept whatever he wants. May everything you have said come true. May everything you have said come true." Mandalabaye katashandalabaya. May everything you have said to me come true. Nanku umthandazo esizowuthandaza nawe yokuthi from day one sila sikhuluma amandla kaNkulunkulu, but we needed a people with Mary minded mentality abazothi, "Lord, we have spoken your word phezu kwempilo yethu, konke okushiloyo akufezeke njengokusho kwakho, akwenzeke njengokusho kwakho." Ngiyathandaza kulezi insuku, ngiyathandaza nakule mini yokuthi yonke inkosi into eyishilo kulezi insuku, kulo 21 days, inkosi ayifeze njengokusho kwezwi layo, ayifeze phezu kwempilo yakho, ayifeze phezu komndeni wakho, ayifeze phezu kwabantwana bakho, ayifeze phezu kwezwe lakithi, ayifeze kwi-community, emphakathini yakithi. Inkosi ayifeze njengokusho kwezwi layo. UMaria, when she started to believe the word from an angel, she said, "Akube njengoba inkosi isishilo." Walikholwa izwi, wayikholwa imessage, wayikholwa into eshiwo ingelosi. Nawe bewungakholwa yilokho esikusho kuwena. Maybe wena ubona Bishop Thanda Zulu omjwayele noma omaziyo, kanti kungenzeka ukuthi I am an angel sent by God in your life. Asazi ukuba hlangananga nawe, ilevel yakho yefaith ngabe ingakanani. Wakholwa yizwi, wathi akwenzeke. Into yokuqala ishoyo, waqale waconfessa yokuthi ngiyincekazi yakho, so-ke Nkosi, konke okusho kimi, konke okusho ngengelosi, akwenzeke njengokusho kwakho. Ngizothi namhlanje kuwe sesithandaza, inkosi ayenze njengokusho kwayo phezu kwempilo yakho. Inkosi ayifeze amazwi onke esiwakhulumile empilweni yakhe, amazwi onke esiwashilo kuwe, inkosi ayiwafeze, inkosi ayiwagcwalise, uwabone ngamehlo, uwezwe ngey'ndlebe zakho, uwabambe ngesandla, uwahogele ngamakhala, uwakhulume ngomlomo wakho, ulingise u-Elizabeth owathi, "Yenze njalo inkosi emhleni yami, eyangikhumbula ngalo, yafihla ihlazo lami ezweni." Ngamanye amagama, after this lockdown, inkosi ayifihle ihlazo lakho. After this lockdown, inkosi ayifihle ungakholwa kwakho. After this lockdown, inkosi ayizambule phezu kwempilo yakho and you bring back the testimonies of what the Lord has done over your life. Lithi uma uMaria seyikholwa into yengelosi, then the angel left. Ingelosi yabe isihamba, ibuyele ekhaya. Angivale ngokuthi, bazalwane bami, izinto ey'nkulu, cela uyizwe kahle le, ngicela uyizwe, woza, ngicela uyizwe, izinto ey'nkulu zikaNkulunkulu azozenza phezu kwempilo yakho zingavinjwa i-experience onayo ngempilo yakho. Alright, let me repeat it again: the divine events and activity that the Lord is about to do ngempilo yakho zingavalwa, zingavinjelwa yi-experience yayizolo oyaziyo, ngoba wena you are a favored somebody. Let me say it again: izolo lakho, I'm saying it vice versa, izolo lakho lingakuvaleli izinto ezinkulu uNkulunkulu asezidecide ngawe, noma wena bewungaqualify ukuthi ungaba naso. Let me repeat myself again: izolo, izinto zaziyizolo, ukwehluleka kwakho kwayizolo, imithandazo engaphendulekanga izolo, izimo obhekana nazo izolo zangaba nayo impendulo, zingakublock noma zingakuvimbeli ukuthi ungabe usazimukela izinto uNkulunkulu asekulungiselele zona namhlanje. uMaria wacishe walahlekelwa into enkulu, waphikisana nengelosi. Ngenxa yezolo lakhe. Ngimzwile noGideon ecishe elahlekelwa into ezinkulu. Ngingomncinyana kwifamily. Mina eba nama excuses. Mina siyahlupheka ekhaya kithi. Ithi inkosi ngikhethile ukuba uyokhulula uIsrayeli isizwe sami. Funa ukuthi wena mntana sekhaya qaphela nakulezi insuku ungapheli amandla. Qaphela nakulezi insuku ungalahlekelwa yifaith. Qaphela nakulezi insuku ungalahlekelwa ukukholwa. Qaphela nakulezi insuku ungabackslide enkosini. Qaphela nakulezi insuku uNkulunkulu ungambone engathi akekho kanti yena uba khona ngezimo. So yonke into ayishoyo uthi uMaria kwenzeke njengokusho kwakho ungalahlekelwa yizinto ezinkulu uNkulunkulu akulungiselele zona ngenxa yolwazi lwayizolo wena onalo lokuthi izolo ngeke ngathandaza kwangenzeka lutho izolo ngeke ngenza ukuthi ngehluleka ngoba uNkulunkulu ubesakubeke kwi-waiting room esalungisa into ezinkulu ekhishini lakwamoya zikhona izinto akulungisela zona nakule lockdown.